kwafika umoya washaya lendlu kodwa yangawa. Yebo. Ngoba isekelo yidwala. Verse number 26. Noma ubani ozwa futhi amazwi ami kusho uJesu engawenzi unjengomuntu oyisiwula uyakha indlu yakho yakhele enhlabathini. 27. Umuntu yabuka 27 ungithusile ufana ngqo no25. Imvula nakulona iyafika. Zafika nezikhukhula. Waphephula umoya. Washaya futhi indlu. Manje yabuka igameko ifana ngqo u4. Imvula, ikhukhula, umoya yashawa indlu. Yebo. Iyona yawa kodwa ihlangane nento ayehlukile ifana ngqo nomuntu oqala. Yawa ukuwa kwawo ngabakhulu kakhulu. Amen. Can you read one more time? Verse 24. Yebo. So everyone who hears the words of mine noma ubani ozwa amazwi ami and acts upon them, ewenze lawo mazwi, obeying them will be like a sensible, prudent, practical and wise man who built his house. loyo muntu ewenze uyoba njengomuntu ohlakaniphile onobungcweti ohlakaniphileyo. Yebo. Who built his house upon the rock. Uyakhe indlu phezu kwedwala lo muntu. Yebo. Yebo. Rain fell. Yafika imvula, bazofuna uyibuke lento lefikayo iyafana nalezofika longalenzi izwi. Izimo empilweni ziyafana. Kwafika imvula, And the floods came, kwafika ikhukhula, and the winds blew, kwafika imimoya and beat against that house. yashaya lendlu Yet it did not fall, yangawa ngoba isekelo yidwala. because it had been founded on the rock. Verse 26. Verse 26. And everyone who hears these words of mine Noma ubani ke owezwayo lamazwi and does not do them decide ungawenzi lamazwi awazwile, will be like a stupid, foolish man unjengesiwula loyo muntu who built his house upon the sand. wakha indlu kodwa yakhe enhlabathini. And the rain fell, Kanti imvula ziyeza, and the floods came, ikhukhula ziyeza, and the winds blew, imimoya iyeza and beat against that house, kuzoshaya lendlu, and it fell. yona izowa. And great and complete was the fall of it. Ngishwe nalento esekugcineni. Why ungasho ukuthi yawa mase kuthiwa full stop? Kuthiwa kodwa izowa masewa kakhulu. Ingoba umuntu onezwi akafani nomuntu ongakazeli izwi. Ungcono umuntu onezimo odlizwa ngalazi uwakangconwanga. Kodwa oshawa izimo kanti izwa liyeka. Limshawa ewe kakhulu. Father, bless the reading of your word in the name of Jesus Christ. Amen. But I won't waste your time. Ngizonipha amanye ama-scriptures awu-3. Just ukusekela lento nokumotivate lento ukuthi xa ayisho ukuthi asenze izwi likaNkulunkulu. Amen. Awu hallelujah. uJesu lana ukhuluma umfanekiso, it's a parable, uthi ozwa amazwi ami mase wenza njani ewenze, uthi loyo muntu umuntu ohlakaniphile. Sikhona abazalwane, uthi ngoba wakha indlu yakhe phezu, shuthi njalo uma wenza amazwi uyakha. But again, nangalena uma uwezwa ungenzi nakhona uyakha. Le parable iqala iveze into common wonke umuntu empilweni yakha. Angazi amanamba zalwana. Wonke umuntu njani? Uyakha. Wonke umuntu empilweni wenza njani? Uyakha. Wonke umuntu empilweni ubusy. Ubusy. Kukhona into kanjani ayakhayo. Sikhona abangcwele. But mase bakhona uhlobo olakhayo kanti lunezwi. Amen. Lizwe izwi, la selithatha izwi la yenza njengoba izwi lishilo.
bavele noma kade bakha bashintsha indawo sebakha kuyo bavele bakhe edwaleni. Hayi ngoba beqala ukwakha mhla bezwizwe. Bebevele bakha noma izwi bengakalizwa. Bebevele bakha noma izwi bengalenzi. Kodwa umuntu menza izwi usuke seshintsha isite akha kuyo. Ukuthi sengathi le ndawo inenhlabathi eningi ake ngakhe phezulu kwedwala. Amen. Then uma akha phezulu kwedwala elinto esitholayo common. Bobabili bayakhe into common ukuthi izimo zempilo ziyafana. Bonke bahlangane nemvula. Lana alikhethi indlu. Bonke bahlangana nezikhukhula zakayikhetha futhi indlu zashaya ngaphi ikhukhula konezwi zashabuloyo izwa lilahlila. Amen. Futhi bonke bahlangana nemimoya. Kwesa umoya omkhulu washaya kulonezwi. Kwesa umoya omkhulu washaya kulona ongenalo imbazalwane izwi. Amen. So zombili lezi zindlu zashawa. Amen. Lithi iBhayibheli loyo ozwizwa ngalenza. Lithi mashaya indlu yawa. Amen. Yawa imbazalwane. Shuthi yonke into ayisebenza yavele yayiwaste. Yonke into ayihlanganise yavele yashabalala. Iproblem uyakhe kanti izwa kalenze. Sikhona kodwa abazalwane. So into sibona la, sibona into common bonke bayakha. Sibona into common bonke banezimo ezifanayo kodwa ama results awafani. Uma sesibuka imphumela ayifani, omunye indlu yakhe yawa, omunye ayi. Sikhona abazalwane. Uma unga-analyze njengabantu abathanda uku-analyze abale generation, singathi uNkulunkulu unfair. Siyathanda ukuthi u-unfair uyakhetha. Why uvumelele kwenzeke kimi? Kanti uzabuka uThixo lana kangenile. uNkulunkulu uphosa amazwi. Waphosa kubo bobabili. Kodwa uma eyomunye siwa, akekho ufuna ukuyigxeka yena. Ukuthi kunjena yini. Athi amazwi sefikile uthi ngakhe kuwo ngavele ngawayeka. But wonke umuntu ugcina sethi kodwa uNkulunkulu wani ukhetha abantu. Ngangoneni kodwa kuwe uNkulunkulu. Sikhohlwe ukuthi besiphiwe material. Besiphiwe izwi sonke. Omunye wadecide ukulithatha, omunye wadecide ukuliyeka. Sikhona abazalwane. Enye into engibusisa la, sengathi uNkulunkulu uyayibamba iphepho izwi ungakalitholi. Mawuthi uyabuka imoya iqali kodwa qalizwi lafika. Umuntu uyabuka iphepha iqali kodwa qalizwi lafika. Kuba sengathi njalo mohlangane nezwi lindela iphepha emva kwezwi. Njalo mawuthola amazwi kaNkulunkulu wabambe, because njalo mayefika anakho ukwandulela izimo ezimbi. Njalo mayefika amazwi kaNkulunkulu awasele usimotivate. Awasele nje kuphela ukusiqinisa, kodwa azele ukuthi uThixo ngoba uyizolo uye namuhla uye phakade uyakwazi ukalazi ikusasa namhlanje. Masebona ukuthi ubani ngeke kwazi ukufika kwesasizo enjengaleli sana kuye. Ebehlisi uNkulunkulu wasezulwini. Umuntu engacabanga ukuthi uNkulunkulu sekalazi ikusasa, umuntu ethatha izwe libeke phansi. Ungathaze ngikhulume nje umuntu wasezulwini namhlanje ngithi noma yiphi izwe lifike kuwe libambe ulenze ngoba ikusasa ulazi. Yini uNkulunkulu ayibone ikusasa. Kodwa uthembekile simkhonzayo. Uyayibamba imimoya andukuba sithola izwi. Uyayibamba ikhukhula andukuba sithola izwi. Uyayibamba imvula enkulu andukuba sithola izwi. Uma sekuza ikhukhula uyahlala emazulwini uthemba izwi lakhe. Ulibambile izwi lami uzokwazi usurvive isithombe esinjena. Ngathi ngikhuluma namhlanje prophet ithi kunezikhukhula ezizayo, kunemimoya ezayo, kunemvula ezayo, kodwa babusisiwe bazobamba izwi. Uthi wena uNkulunkulu uthanda sikhuleke singaphezulu. Wena uNkulunkulu uthanda ezweni lakho. Umntana bamba izwi.
izwi lakhe noma izimo zingavumi iyofika imimoya lafasi mfazi uthi ungafimbi imimoya ifamba uthi ungafimbi ikhukhula kodwa kunenkathi ayidedelayo kanti uthemba imaterial eyizwi lakhe. James 1 verse 22. I'm closing now, giving you scriptural references. Jacob chapter 1, verse number 22. Jacob 1 verse 22. Uthi mayibhala uJakobe uthi yibani abalenzayo ini izwi Ningabi ngabalizwayo kuphela. akuyona inkinga ukulizwa kodwa ukugcina ekuzweni loya kuphela uveza ukuthi noma singaliswa kodwa sigcina ukuthi silizwile asigcina inkonzo bivutha bekushayela kakhulu le conference siphuma sazi ukuthi sinemtselele entsha ukokwenza into uthi kade ikhuluma uthi ngaba abayisayo kuphela kodwa abalenzayo yebo masafaka umbhali igama lokuthi niyasikhohlisa lemagama ukuthi you are fooling yourself niyasikhohlisa you are deceiving yourself aveza ukuthi ayikho into izwile yokusebenzela kanti awuyenzayo saluphinda mase ngiphuma kuleli verse umbhalo uveza ukuthi noma singazwile namandla inamandla singayithathanga sayenza singayizwa into enamandla kodwa masitshela ukuthi uyosebenza ngoba siyizwile siyayikhohlisa kuba sengathi umbhalo uthi kuningi okuswile kodwa ngokubona empilweni yakho ukusebenzela andokuba uethe upon the word andokuba ulenze izwe likhulunyiwe amen. Yibani abalizwayo ningabi yibani abalenza ningabalizwayo kuphela nisikhohlisa lamagama ukuthi we are fooling ourselves iveza ukuthi kuningi izwe lishilo kodwa nesibone practical uma nathi singalenzanga izwi lakhe practical ngesikhathi silenza izwi lakhe iswele sizobona izithelo salokho ezishilo amen. Umbhalo uveza ukuthi uma sifuna ukubona izithelo zezwi singalenzi siyasikhohlisa kuba sengathi alenzi izwi into edume ngalo kanti wena ulenzanga elishoyo. Don't expect the word to act on your behalf when unga-actanga toward the word. Ungafuni lenze uthena babezweni lakho uthena ezweni lakho uthena kodwa wena ubungalenzi kuba sengathi izwi limuva baba muva li-acta babe-actayo lingakho asilenzi ngoba limnandi silenza ngoba sifuna nalo lenza. Let me repeat my statement. Asilenzi ngoba livuma izwi kodwa silenza ngoba kunento esifuna ilenze engeke ikwazi ukulenza uma singamuvi alimuvi kubantu abanganyakaziyo ibani abalenzayo. But 23 sigcina kuyo masesha another statement uJakobe uthi umuntu olizwayo izwi ungesiyolenzayo yebo Lowo ufana nomuntu obuka ubuso bakhe bemvelo. Lowo ufana nomuntu obuka ubuso bakhe bemvelo esibukweni. bemvele esibukweni Ngokuba uyazibuka loyo muntu ufike eyibuke kade niyibuke ekseni ufike eyibuke lowo muntu abuke mayisuka nje esibukweni akhohlwe masinyane ukuthi waye ngonjani. umbhali useyamuva church usezothi akuyona incwadi le kodwa isibuko lesi ufanisa isibuko nezwi likaNkulunkulu. Enye into eyingozi sibona abantu bethethe incwadi lena bengayitsheli isibuko ngesikhathi siveza ngqondo abayiyona mase bethi hayi kusho utsheniwe
Shouthi uzwile. Kanti isibuko siveza noma ubani ophambi kwaso. Angasho amen noma ubasa lekuseni. Uma ngizwe ezwini angalindele vele omunye umuntu. Ngoba isibuko asivezi umuntu ongekho. Angazi nekuphi kodwa abantwana. I've seen lots of people abakhunjwa ukuthi izwi livezeko. Abajabulile nesikhathi liveza abanye abantu. Akulona izwi malikhuluma ngabantu abangekho enkonzweni. Liyizwi ngoba likhuluma ngamofi. Angazi noma numbers alone. Akulona izwi likaNkulunkulu mazokhuluma ngabantu uyuza abantu sibezwa bethatha ubani unovela kube bekho. Hayi abuzwileke namhlanje. Bekhuma ezakhe-ke namhlanje. Cishe ngathi umthakathi omkhulu. Wena shuthi uvela phambi kwesibuko lesibuko sivele usithe ungaveli kuso. Akekho umuntu ongavela phambi kwase engaveli. Usethi umbhali lento ikhala inhlangothi udlula ikhemba ekhala inhlangothi zombili. Uthi usibambile umfundisi ihlaba ngaphi ihlabe ngaphi. Ayikhethi naloshumayelayo uyakwazi ukukhuluma uzwe nami inkosi ikhuluma nami lapha. Isibuko lesi. Deswali umuntu ungashayelwa uma uzokhikaza imizwa yabantu. Uma sizela sizela wonke umuntu akasobona njalo. Ukuze ngisuse utho engaze kulo uJesu. It's not about inamba yabantu. It's not about uthola inqwaba lokuduma. It's about ukuthi uma sifikile Nkosi siveze. Njengoba sinjalo. Usathi kongalenzi unje umuntu ofuka wabona into kodwa uthe mayisusa isibuko vele wakhohlwa. Shuthi uye unobhici esibukweni. Kodwa ngoba ulenzi wakhohlwa ukususa ubhici immediately usuka. That is foolish. I need to know that because yiphi system yesibuko esisiza uma ufuna ususile. Angazi mangibuze kahle. Iyiphi nje indlela esisizayo uma ufuna ususile. Ukuya esibukweni uma ufuna ususinto isusu ungakasuki kuso. Angazi mayisebenza kahle ethi angiyeni umuntu oyibuko. But ngicabanga ukuthi uma ubona into awukwazi nje isusa ngendlela. Ngoba uyibona ungafika esibukweni. For the steps uyibona ufika esibukweni. Fanele usamile esibukweni uyisuse same time. Udecide sashunyayela usuke entweni. Awubu umuntu othi ngisazobona. Isibuko ufika kuso nento. Uthi isibuko isuse uphinde uyibuke uyibona ingase ubusi isibuko. Most yamakholwa ithi ayizobona. Kanti isystem yesibuko ithi sisebenzise. Sikushayisile. Uyimove into uphambi kwaso. John 14 verse number 15. John 14 verse 15. uJesu shamazwi yavalisa abafundi bakhe usesho lamazwi. John 14:15. John 14 verse 15. Uma ningithanda ngiyagcina imiyalo yami. Hayi. Angitshela mina ngomlomo ukuthi we love you Lord. Kodwa ngicheka emiyalweni yami. Ukuthi ungake ngishilo kwenzayo. Ngesikhathi ukwenza ulimi lami lo ngitshena ngathi uyangithanda. Hallelujah. Amen. Oh, I love you. Oh, I love you. I love you. Oh, I love you. My Redeemer. I love you. Oh, I love you. I love you. Oh, my Jesus. I love you. Oh, I love you. My Redeemer.
ngiyayicula ukugcwele isound ukugcwele istadium sithi we love you usigade amaphumi inkomo ukuthi kungaka kushile sikugcinayo ngesikhathi sikugcina singasaculela ikeyboard mayisathi wangithanda ubani ngoba ngithandayo yena ogcina amazwi wami lesi scripture sithi ufuna ukubona umthanda kangakanani noma ufuna ukumtshela umthanda kangakanani check utheni wenzani wena okwenzile kusho ukuthi umthanda kangakanani yo abangithandayo labo abagcina imiyalo yami oh Jesus hallelujah amen uthi xa kathinda bamculelile ngabo nje abadesiculo baningi abamculelayo bebe beshiya utshwala emotweni kanti bayayiphefomela ama-artist ayayiphefomela akasathindwa abamculelayo kodwa ugade ukuthi ngithele ningabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami nenze njani nina manifika kwezinye ithixo hayi ngithena nothethelela nenze njani manifika la benigcobe khona futhi kunezimo singena kuzo kanti akusona izimo uNkulunkulu osifake ngamasibomu ufuna ukubona ukuthi uzovumela inyama noma uzovumela uthando lwakhe uthando lwakho lokwenza uphambane nemvelo uthandisenzele umuntu ngenzelelo engimthandayo because abangithandayo bagcina imiyalo yeah if you love him you will obey and keep his command hallelujah amen 1 John chapter 2 verse number 3 umpostoli omncane ngemuva 1 John 2:3 uJohane lokuqala chapter 2 verse 3 yeah ngalokho siyazi ukuthi siyamazi yena uma sigcina imiyalo yakhe eqaleni bathe uma sigcina imiyalo sivese siyamthanda njengamanje uthi uma sigcina imiyalo sivese siyamazi you don't claim that you know him but you don't keep his commands yeah no ngathi izwa ngale sho ngamagama ugcina imiyalo yakhe kangathi umazi kangakanani aliphambana ulwazi nezenzo ungaclaim ukuthi uyamazi wena kade sasihamba noThixo kodwa sobuka izenzo ukuthi hey mayigcina into zakhe kanje ngisho umazi ngempela ke lo muntu aliphinde leli verse lithi inqwaba kade sishumayela imchaze imusho kanti imusho ngetheory kodwa imazi ngeencounter ngalokho siyazi ukuthi siyamazi yena sibulelo bamswele ekhaya ngofuna ikhonja nina inkonzo basi nina inkonzo amen phinde ufunde yabo ngalokho siyazi ukuthi njani siyamazi yena we know him yebo uma sigcina imiyalo yakhe uma senze njani bazalwane asichekwe emavesini esiwasho ngayo ukuthi hey washo amavesi amangaka washo amagama amangaka shuthi uyamazi ke lo muntu kodwa sichekwa egcineni nini can we try to dig usuthi lo mbali uchaza ukuthi uma uThixo athetha left wena wathatha right ngoba right ubona uhlaza ubona ukuthi left komile abamaziyo bayoyeka right okuhlaza uma uphambene nezwi ngoba baziye ukuthi noma kanje hayi babazalwane anifuni ngikhumbuze Abraham noLot mhlawumbe ihlukana uthi Abraham khetha kuqala ukuthi uyalapha uLot waqala izindawo ezinhle yagcina indoda eyazi uNkulunkulu wakhetha zonke izinto kanti izinhle kodwa zineSodoma esazo swalona wasunkulunkulu ayithethele yomile because ukwazi yena ukuthi athile ukuthi ayibona kahle ukuthi ayinathi lo mgwaqo unathemba kodwa ngoba uye othe 10 left angeke ethi 10 left ake ngesuweni
ngamane ngathembi ukuhlaza uma ngenaye awanikho bantwana. Ngamane ngathembi lokuthembisayo uma yena engekho kukho. Kodwa nongathembisi uma yena ekhona kukho. Kuyathembisa. Ngiyaphinda nongathembisi uma yena ingxenye kukho. Sekuyathembisa. Hayi ngoba kuthembisa anginayo ilist engayibhala ukuthi nanga ama point ithembisa ko 1 2 3 4 5. Ipoint lilodwa ngoba khona yena. Ngapha akuthembisi kunama point amahle ngoba yena engekho. Lana uthi abamaziyo bagcina imiyalo yakhe. Shuthi ungagcina imiyalo yakhe verse asimazi kangakanani. Asimazi. Lonkulu akatshela thatha imali yakho angothenga umuntu ongadlile. Uthi hayi nami nginakho nje ukudla. Ngaba makusho wena. Kodwa makusho yena kuphela. Ngoba omaziyo uNkulunkulu wakhe. Uyamazi singeke thangithenge kanti okwamba akakulungisi. Thina kunini siphikisa khona uThixo ngoba simazi. Sikhona abasala. I remember umama othile othiwa kwafika umprofeti. Wathi unani endlini? Wathi hayi sele nje amafushanyana. Noflawanyana nje asidle bese siyafa. Wavela ke umuntu wangu la iqala nami. Lo mama hayi ngoba ethemba uEli. Uthemba uNkulunkulu wakhe. Wathi uma ngisho nje noThixo wena hayi ngamane ngiqale ngani. Wavela mama wapheka engaphekeli yena, engaphekeli ingane zakhe. Wapheka last meal. Asilo. Uma qedwe ukudla umuntu kaNkulunkulu. Thiwa bathi hamba utsheleke izitsha. Sale shoko makhelwane. Ngoba bona bayazitsha kodwa banalo utho phakathi. Wena usunotho ushoda ngezitsha. Ngoba ukwazi yena kuwenza usube notho uzuswela indawo yokufaka izitsha. Unlike abantu abanendawo zokufaka kodwa abanalo utho phakathi. So wayicela izitsha lo mama, wayicela izitsha lo mama, wayicela thiwa lokutheliwa amafutha. Thiwa azanqamuka amapheli izitsha. Ivele yonke lento. Ivele kutheni ngazi lo nkulunkulu walo baba ukuthi ngeke edlela empuphu mase sina siyafa kodwa masidle sesizofa ngoba yokugcina ukumazi uNkulunkulu kukwenza wenze nezinqumo ngekuyi omunye umuntu uma ibuke uthi le danyana ngqondo yenzeleni. Bafazalani kodwa sike sizenze esingenangqondo esinjalo esingenangqondo ngokabantu futhi uyingozi umuntu ohleze echazela abantu ufuna abantu be-understand uzowenza uma wenza into for uNkulunkulu abantu aba-understandisi ngoba abantu into ngeke be-understand bengamazi uNkulunkulu wakho kanti nawe wenzi ngoba u-understanda wenza ngoba wazi uNkulunkulu wakho. Akumnyama Now, go. Abunyama, oh Shadama, Abunyama, Shama mani nginaka kahle namhlanje ngiyancenga kwele kamoya ukuthi izwi
Uma kulishilo nje kubambe lokho. You won't go wrong. Ngabuya abantu kodwa uma kusho yena bambe lokho. Akumnyama uma yena ekhona. This scripture church lithi abamaziyo yilabo abagcina imiyalo yakhe. First ukuthi you can't claim you know him kodwa uhlezi uphikisana nezwi into akayishilo. Oh amen. Oh hallelujah. Are you there, church? I'm about to read the last scripture. I'm about to read the last scripture. Last scripture. Last scripture. There's a question. This is very painful. Engiyibuze yona. Mhlawumbe ngiyibuze. Kuthi angiyibuze futhi. Kuthi angiyibuze futhi ngishaya ngempela bani ngishaya ngempela. Ngishaya ngempela ngifuna ingane ehluphayo inkozo. Angangithatha lokukhuluma kushiwo. Glory to Jesus. Oh amen. Asifunde incwadi yokugcina Romans 2 verse number 13. Romans 2 verse 13. Hallelujah. Abantu bashaya qedwe ulungene emoyeni semthathu, ulungene emoyeni. Amadoda aqala ukuvuselelweni umuntu wayehlupha iphuma la uthi fa ebuye futhi. Ubuye futhi. Athi Jesu yasalama Jesu. Baba seRoma 2. Romans 2 verse number 13. Verse 13. Yes. Ngokuba akusibo abezwayo umthetho abangabalungile phambi kukaNkulunkulu. Engasabayizwanga leyo iphini. Ngokuba akusibo abezwayo umthetho abangabalungile phambi kukaNkulunkulu. Kepha abenzayo umthetho yibona abayakulungisiswa. Hallelujah. But this verse is very deep. Can you read again? Ngokuba akusibo abezwayo umthetho abangabalungile. Akubona laba abangaluvi ngesonto hlezi bezozwa amazwi. Abalungile. Phambi kukaNkulunkulu. Kodwa phambi kwabantu kuthiwayo balungcono kuyasonto. Sekuthiwa phambi kaNkulunkulu. Ngiphinde futhi. Singcono komakhelwane ngoba basibona sihlezi sivuka. Kodwa phambi Ngokuba akusibo abezwayo umthetho abangabalungile. asiba bezwe umthetho abangabalungile. Phambi kukaNkulunkulu. Hayi phambi kwamakhelwane. Phambi kukaNkulunkulu. Phambi kwamakhelwane sibonakala singconywana. Amen. Sibona singconywana ngobathi siyavuka sibe entabeni yaJehova. But phambi kaNkulunkulu asiba befike bezwa abalungile. Qhubeka. Kepha abayile bezwa basebenza umthetho yibona abayakulungisisa. nali into enqedayo tu alisho sibona abalungile asilungile siyalungisisiswa. Hallelujah. No bazalwane ngizalinaki leli verse. Uma silenza alisho sesilungile lithi kodwa siyalungisisiswa. Suthi njalo bawulenza uba ngcono kunayizolo. Can you read again the verse? Ngokuba akusibo abezwayo umthetho Akiba bezwe ukukhuluma kwakhe. abangabalungileyo phambi kukaNkulunkulu. Abangabalungileyo phambi kaNkulunkulu yebo. Kepha abenzayo umthetho. Kepha abenzayo. Again, because if esokugcina leli analyze leli gama ethi abenzayo alikho enkathini edlule. Alikho futhi kwinkathi nje yamanje, but libe present continuous. Abenzayo awulungisi usiwalenza. Uhlezi njalo nezwi. Abalenzayo. Yebo. Umthetho yibona abayakulungisisa. Ibona abanjani abayolungisisa. Kusumisa ungasalenzi, usumisa le process enhle, uyaphuma kuyona le enhle ade lokhu ilungisisisa.
uyikhiphe leli sondo elibhizi likwenza uba ngcono wayikhipha kulo mhla ungasalenziswa. Sho ngesikhathi silenza siyosithi inkosi iqhubeka la ugcine khona ulokhu ungilungisisisa sikhona kodwa bazalwane ulokhu njani ungilungisisisa. So ngicela sivale lapho for today. Go and study these scriptures. Go and study on this topic. Yezwi likaNkulunkulu yokuthi it's very important ukuthi sinjani silenze. Aw amen. It's very important senze njani silenze. Aw amen. Hallelujah. Singaphakama sikhuleke. Thank you Jesus. Uyakhazi mula Jesu Situama Kazimula